engekho right environment yakhona la kwamashu ayikho right ika-L section. So ka-L umuzi uhlukene iGrace uwodwa unama-families awu-2 kodwa bashare i-toilet elodwa. So ngile kuleyo environment ophuma kwani kuyona iyakwazi ukuthi ibuye futhi igqugquzele ukuthi uye phambili. Umuntu akakwazi ukuyibona ukuthi usihambe kangakanani i-art. Ubona ngoba kufika abantu abathize akwadi babuka bekwenye level because awuyiboni emotion ukuthi there is a move. Kodwa the time sekusuka abantu beza kwena ilabona khona awusudumeleke la. Kwasuka inkampani ethi Africa Ignite ine-route ibiza ngokuthi Nanda route. Abantu abama-founders ezinto abaqala izinto basebeyifakwa omathi art center obani ikanti settlement ikhona idube house i-settlement ikhona. So la kwamashu nami ngase ngifakwa kuleyo route njenge artist elivelele. Sengiye ngaye emazweni ngaphandle ngibe-German qale ngaye e-America ngaye nase-German ngingenile kwi-ambassador kwi-World Cup. I was one of the ambassador ayekade khona World Cup in 2005. Yeah, 2006. One of my pieces was collected in New York, in Copenhagen Gallery. Queen Elizabeth wow collector. Uhlala lapha, yabo. Ngase hey, kwangishaqisa. Yabo. Bayenze art la behlala noma wabo imina ebengi-artist from the beginning nenoma wabo wasesesikona. So ngaso sonke isikhathi la ebengikhona kuba khona ingakho eqaleni nje siza intaba kwaze wafika la sihlukana ya kodwa ke esakhona uyena obejwayele ukuthi ayifundise dansa, kudweba, actor nje into eningi yabo. So ukukhula nabantu abebene-support kuba lula ukuthi nanoma kuthiwa ngenzani ngingayazi kube lula ukuyenza because of i-background in the art. Njoba ngila ngifundile kuma-outreach ngibuyele ekhaya elokishini ngahlala ngazama manje ukuthi ngiyithuthukise mina. Along the way kwase kuba khona i-demand emphakathini ukuthi engathi kukhona iy'ngane ezi-stranded ey'funa ukwenza ikhono. Kwasho ukuthi nami ngiyazi ukuthi engifunde kabuhlungu yabo. Ngase ngithi no ngizongaba-coast ngizobafundisa nje. Umuntu mayethi ufuna ukuthi ufuna ukufunda ngizomfundisa. Ngiyamthanda njalo. Ngicela ukubonga kubo bonke abantu abakholelwa ucingo lwami i-art yami bengiyenzayo. So ngaphandle kwabo ngaba angikho la ngikhona. Kusukela nje ekuqaleni nami ngisathi ngisayenze i-art ngisavele ngekhanda. So ngaze ngafika la sengumuntu oseyibhekisa ngayo ezingeni eliphezulu.